Abantu bathi usempilweni asasi babonani kanjani uyaphila nje ebusweni uyaglowa iglow ngempela hawu awusesilo leli yaqashwa no yilo beqala ukubona ufika la ngempela isiphambano hayibo ayitshela ukuthi ukhulele emgaqweni suzuyisala sasemgaqweni sengogo okay wagcina usixoxele ngendaba le yokuthi kahle esiswini sikama wakho kwakade kunomfana uzelwe naye ngazi noma ohlangothini kamama noma ohlangothini kababa sehlangothini lika mama kodwa ngathi kwakumele ngimbize ngomalume ngoba kwakumagcino wakubuka mama wami ozalwa noma wami not that ukuthi uzalwa umama so ngokuthi ke sasisebancane sobabili ngangimbiza ngobhuti kodwa akumele ngithi umalume siyabonga yabo yeah ayike kushuthi ke nje kwathi ngelilanga senginefoni ngisazama nami ngitshela ukuthi hayike mhlawumbe ngiyaqala manje mhlawumbe empilweni ngizoba ngcono ulungisa impilo ngilungisa impilo hayi ngaqala ngaba nefoni okay nga WhatsApp kwathi ke ngiWhatsApp kwakhona into efika nje ukuthi awuke ufune usiyabonga Ncube yabo ayi waqhamuka ubhuti waphendula ubhuti wabengelela wathi WhatsApp noma Facebook WhatsApp wathi awu sisi ngiyabonga ukwazi sisi wami ngithothi ngikubingelele ngathi awu ngiyaphila bhuti wami nami ngiyabonga ukwazi kodwa ke bengicela ukubuza ukuthi owake phina ndawo ubhuti wangasaphendula wangishaya kanjalo ku voicemail wangabisangiphendula kodwa wangitshela ukuthi nje ngiyabonga siswami ukwazi ukuthi wasekhaya ngiyabonga ukwazi uyaphila na ngathi hayi nami ngiyaphila ngisacela ukubuza ukuthi owake phina ndawo wangasaphendula ngase ngiyagcina ke ngishiye kanjalo mangihlangana ngiphethe ifoni yomuntu ngilibedene ngiqhubeka ngifuna mhlawumbe ngibhala intombi ekhambula ngibhala usiyabonga ngibhala sisinonhlanhla nosisinomusa but kodwa umuntu engisamtholile nje usiyabonga ngingazi noma naye kuyena ngempela yini kodwa manje uyangithusa ukuthi kuqondene igama nesibongo yeah phela ku Facebook kuyaqondana amagama ukhona into omkhona Ncube manje ongewena kodwa igama nesibongo masingangena nje ku Facebook manje siseshe sithi ubani Ntombi khona Ncube ngifuna sibuke ifilimu buka la Yibo madoda kanti kunjani emhlabeni Ntombi khona ayisuka wena ngathi yabo Ntombi khona Ncube napha mabangaka 1 2 3 4 baningi khona nabanye so manje ngeke ngangazi ukuthi ngizothini ke nami ke ngoba ngavele ngacabanga kaningi ukuthi hey mhlawumbe ngiyabuyena ngaba kuyena ngoba into engangifuna ukuzwa mina ukuthi uzothoka kephi uyabona ngoba lo engimshoyo mina usemzimkhulu ngiyangithi ngifuna ukuzwa ukuthi uzothi usemzimkhulu noma uhlala kephi elizima ungabala abantu mhlawumbe ababehlala nabo mhlawumbe bengakwazi ukuthi besithinde kwangabobani o-anti bakho no mamncane wakho Musa nosisinonhlanhla nontombi ekhambula no ake sethe owakushiya emgaqweni yena mama ilo ntombi ekhambula hey nonza nifana nangamagama cabanga no ayikuzolunga mancane ngicabanga ukuthi manje usu strong enough ukuthi ungabhekana nezinto eziningi ngathi isikhathi esiright lesi abangazi uNtombi khona Ncube kune episode yakhe kafika la umancane ngathi abaningi bayamazi waba OS4 ukushuthwa kwi-MPTV1 wafika wasenekela udaba olalubhlungu kakhulu ngicabanga ukuthi udaba nje sensitive sesalithinta ngaphandle kwe-MPTV1 encane intombazanyana yashiwe emgaqweni uswana yakhula eze yangaka ngicabanga ukuthi ke manje sekuyisikhathi uhlelo futhi likhule ngokwanele ukuthi siyacela abantu bokupha semzimkhulu abantu basemzimkhulu siyacela nisifunisela abantu amagama kawabalile bevele asisakhaleli ukuthi mhlambe bazombeletha bazomenzani bazomondla just ukuthi azane nomndeni wakhe azane ihlobo zakhe usangaqhubekela ke iphilele impilo ayaziyo kodwa imumva lakhe lazo okuyiyona into
engifisa mina njengoprofessor ukuthi igcine ifezekile. Azile kangakho lapha namhlanje size ngendaba yokuthi ngoba ngaleli langa isikhathi sasesincane ezinye izinto sasiyikhuluma zibe mfishane engapheleli. Mhlambe nje ukubingelela abantu nje ukhulume ngingaze ngikhulumele nje ngedlozi ngoba uthole neduku elibomvu njengathi uyathwasa. Ubani wesinayo ya mawungabingelela ekhaya. Sanibonana emakhaya uNtomkhona Ncube. UNtomkhona Ncube lo sehlala la eThekwini ke kulempilo esiphilayo. Kodwa ke ngokusuka eStern Cape wakhulela eMaritzburg then ke wasezushiya umamncane wakhe la eThekwini ke eSouth Beach. Kwaya ke impilo ngaye ngiqhubeka ngagcina ngizogcina la ku St George. Uthi kade uhamba uhlala uhlonipha. Kade ngihamba ngihlonipha khona la emgaqweni. Khona la emgaqweni. Awusihlukanisela igceme lapho kwahlala khona. Ngithathwe umngani, angithathe umngani ami sambe siye ekhaya siyovakasha ekhaya, sambe siye kubo, masifika kubo kuzophenduka kube yimini ingane yakhona. Yena sekuyaba ngibuka nje njengomuntu nje owesivakashi ngoba phela akasenzi lutho. Sekuyimina phela manje esekumele ngenze njani ngikhombisa ukuthi ngivakashile ngisemzini nomuntu. Mosemzini nomuntu but professor kuningi okumele ukwazi ngoba ngeke ukuthi ngizophika nengane yala ekhaya. Methi ayifuna ukwasha izitsha nami ngithi angifuni. Ngeke ngize ngikwazi. Yeah. Mina ngaso sonke isikhathi ngokuthi angenwa la ekhaya kumele ngenze sure ukuthi izinto zasendlini njengentombazane kube yimina umuntu oqaphelayo. Ngoba iyona vele yala ekhaya. Sebeyamazi Yeah. Indawo eningi esengihambile ngisuka la ngishona koMkhomazi, suka koMkhomazi ngishona koMzinto, suka koMzinto ngishona koMlazi. Endaweni eningi ezahlukahlukene. koMkhomazi ke angiphathi ke eMkhomazi ngoba kuyathezwa. Bengileza nsi koqiko. Hawu. Hey. Echibini. Ngatheza ngaba intokazi. Kwale nale kwaphinda futhi kwasuka lokho. Kwasho ukuthi phela ngikho ekhaya. Abantu baqala bamphosa ama-question osisi ukuthi umntwana lo mthathephi. Yabo? Usilethela abantu esingabazi. Awubiki ngisho ekomitini ukuthi umntwana lo ufike naye umthathe kephi kunempilo kanjani. Ngoba amakhelwane phela bayakwazi ukuthi bakubize, bakubuze. Mina ngingazi ukuthi yena uchaze wathini. Uyayibona leyo nto mina sengiyachaza udabula uqiniso. Uthola ukuthi yena mhlambe ebechaze ngenye indlela. Mhlambe ukuthi mhlambe ingane umngane omasemlazi malume noma ingane omasemlazi noma inani. Uyayibona? Mina sengiyachaza into njengoba injalo. Uyayibona? Mase emva kwalokho basuka ke manje baqala ke bayihlahlela amehlo ke manje lento. Uthi lengane uyithatha endaweni ukuthi uzoyifaka lana akayibikile akayile kumaphoyisa akuyile kephi. Yabo waqala nosisi wabantu wasaba. Yabona manje wangiqala manje ngifunela umsebenzi. Ngathola umsebenzi eMzinto. Ngahamba ngogada ingane. Ahlala eMzinto imali engangihlalele u600 ngenyanga. La kulomuzi ngihlala khona ngiyaklina ngenza yonke into. Ingane isala nami emini yonke bazi babuye ntambama. Angiphumi indawo yesilungu. Yeah. Uyabona? Kwaya ke ngasebenza kwasho ukuthi usisi usiphelelo umsebenzi nomkhonyana usebenza ematragini naye washayisa. Kwaqala phansi ke manje sekumele ngifune omunye umsebenzi manje. Qala ke ngaholela imali yami ngabuyela eThekwini ngizoya kephi. Qala phansi ke ngabuya ngeza la eThekwini. Into seziningi sengihambile. Yazi bese ngibhala umbuzo lapho ukuthi ubuthi mawuhleli kulowo muzi uthi uphuma kuphi. Enye into engifisa ukuyazi mancane yazi uyisimanga somuntu. Umuntu okhulele emgaqweni. I-system yasekhaya uyazi kanjani? Leyo intombazana. Ayibo but professor abanye abantu bathuswa yileyo nto ukuthi and ayikho into engayazi esendlini. Akekho ngifundisile ngihamba ngifunda. Endleleni kanje. Ayikho into engakwazi ngikuphekela ujeqe ngiphekela isitambu ngiphekela isigwaqane ngiphekela isijingi.
kodwa akekho umuntu okwahlala nami phansi wathi mhla ngiqala mhlawumbe ukuthomba ngiba intombazane ngiqala ungena esigabeni sokuthi ngibe intombazane manje mina ngikaze ngihlale phansi lento yokuthi ekhaya uhlala phansi ungathinti lutho ungapheki ungenzi lutho mina ngikaze ngiyenziwe leyo nto uyifunda phi leyo nto uzwa ngoba ngifunda emgaqweni ngokuhamba nje ukuhamba ukubona ngempela uhamba ukubona ngempela professor ayikho futhi into engayazi ngoba ngiyazi ukuthi uma uvuka endlini intombazana kumele wenze u1 no2 endlini and uma ufuna endaweni ukuthi abantu bakuthande khuthala ungabi lona ivili ngoba uma uyivila abekho abantu abazokuthanda mina abanye bebeze bengicele emzini womuntu lami ukuthi ngifikele emzini womuntu uthola ukuthi abantu sebeyabangisana ngami babanga lokukhuthala bakubona kumina lapha akekho umuntu oke wahlala phansi nami wangifundisa ukuthi intombazane kuyaphekwa intombazane kuyagezwa izitshendle intombazane kufanele ukhamanzi intombazane kufanele utheze mina ngikwazi ukutheza inyanda ngiyibeka ekhanda lami umubi nangenqindi ngapha bangicela angidlali futhi angidlali wathi lo mbuso ayingithemba ungancane ngeke and futhi wazi kahle unombuso ukuthi angifuni ngaye unombuso wazi kahle ukuthi angifuni wathinta unombuso ufana ukuthi sithinte mina uqoba ngazi kanjani amagazethi ngendlela connectana ngayo nonombuso uzame kwafika esekhala kumina ngimhudula sibuyele emuva ngithi awungitshele kahle ukuthi ubani lo sukelani mina ngikhule ngekho umuntu ongilwelayo ngikhule ngekho umuntu engizothi mangabe ngishawa kumele ngihambe ngiyobika kuba ubani umuntu engizomtshela ukuthi sengishayiwe manje akekho kumele ngiyibambele mina impi yami ngiyifeze mina engikubonga nje ngibonga uNkulunkulu emkhulu ukuthi angikaze ngigwaze nokuthi angikaze angabe nazi icrash sisimanga khona ingane ethola yonke into uma wayo uyenzela yonke into kodwa ufica ukuthi I appreciate ubukhona bomzali bayo empilweni yayo njengoba usho ukuthi intombazane emele uvuke clean uma akakwazi ukuya emsebenzini abuye futhi azenzele izinto intombazane ilele mhlawumbe ivuka ngo1 la ekhaya ebantwini abanabazali ngoba wena ungenayo umzali ungathini kubona nje kakhulukazi abesimame kwabesimame professor ngabatshela nje ukuthi bengicela umuntu abonge ekhaya egcikeni mangabe kusakhona umama kusakhona ubaba and enze sure ukuthi loyo mama naloyo baba enze sure ukuthi empilweni yakhe akamphoxi ngaso sonke isikhathi enze sure ukuthi umsebenzi izinto zasekhaya uyazifunda ngoba mase sekushiya kuba buhlungu ezokushiya ungazi lutho uyabona and umuntu odembeselayo ungadembeseli umuntu intombazane kuthiwa ukuyibelethe ngoba ikusasa ulazi ukuthi likuphatheleni ngoba ungaba nayo mama ube nayo baba kube khona yonke into egcikeni kodwa uthola ukuthi awukwazi ngisho ukubeka irice eziko uyalamba makukhona isinkwa wena egcikeni ukuqedile ngoba nakuma engekho umuntu intombazane kuthiwa ukuyithuntuthi wenze sure futhi ukuthi noma wakho ngesikhathi esakhona uyajabula ngawo ngoba mhla ekushiya akekho omunye umuntu ozokwazi ukucabangela ngaphandle kwakhe ngisho ukuthi akasekho uyena umuntu okukhanyisela mina ngimkaka nje ngicabanga ukuthi uma noNkulunkulu wami ngoba akekho umuntu engathi ubekhona emva kwami ziningi indawo esengihambile befana ngabe sengilimele ngiphuzile ngadakwa ngenza konke ngadlumgunyo ngenzani ngaziyekela mina futhi kodwa kuze kube namhlanje ngokuthi kushutha amadlozi akithi asangisingathile asangibhekile kuyimanje baningi asebengishiyile engithuka kubona engishaya uvalo manje ukuthi ish mase khamba labantu engibafice lana sekusele mina mhlawumbe sesiba u5 noma 4 esesisele sengishaya uvalo kodwa uNkulunkulu khona kulobo omnyama usangisingathile usangigcinile kuleyo ndawo nje ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu omkhulu and nani emakhaya amantombazane ngiyacela bandla ayithuntuthi bazali baba ayikhombisa ukuthi hayi ngempela umuntu umzali wakho uyamthanda mancane
uthuke wagxile ey'ndaweni zokuphuza utshwala. Iqiniso lithi ubusuke emgaqweni. Kodwa uma usugezile ungaphakathi akekho yes. Awukaze weze wathola mhlawumbe indoda engazi ngawe ukuthi uvela kuphi, mhlawumbe ugcina uthandana nayo, mhlawumbe naye ifisa ukuba serious ngawe, kodwa wena bese ke mhlawumbe ushawayo ukuthi ngiyenyeza. Esimele njengaleso wazi udibana nasima wadibana naso kwenzakalani nanihlangane kanjani? Sahlangane e2010. Le phezulu e77 point. Ngiyabona. Sahlangana lapho kwasho ukuthi kwayimina professor mina bengimncane kwangempela. Yeah. Ngisho ebar bengavumeli ukuthi ngene. Mina bebengavumeli bengena kulamabhanje lawa amahlathi. Amahlathi. Yeah. Uyabo lawa angena umthetho oqinile. Uyabo ngoba mangizongena nje e2010 nase W7 kumele ngize ngikhokhe kwi security ngoba liyasaba nalo. Livele libuza ukuthi hayibo lo muntu omncane kangaka bafethu nomsabi. Lapho ngimncane ngempela ngomzimba. Yabona manje kungcono manje. Manje ayikungcono manje. Nami sengiyaqala ukuzizwa ukuthi hayi manje ngiyizwa ukuthi hayi cha ngiyaqala ukuba umuntu noma okay ke ngibhema lezo idakamizwa lezo engazi kahle ukuthi ngisho kuthiwa ngigeze kangakanani ngiclean kangakanani kodwa mangabe uphumela phakathi kwabantu abantu bayabona ukuthi khona ukugcopha. Lo gcopho lo odala ukuthi umuntu azenyeze. Udibana naye 2010 lo musi. Sihlangana naye 2010 ubhuti wabantu angibize ngisemnyango. Babhizi babhenga phakathi mina ngisemnyango la ngiyaphuza la eminyango ngiyadansa la eminyango ngikwazi phela ukungena ngaphakathi. Shele ubhuti ke hayi ke ngimbingeleleke nami ngim-approach ke ngendlela right abese yabuza ukuthi ngiyaphuza na ngimtshela ukuthi yebo bese ngiyamtshela ukuthi nginenkinga ke mina ukuthi angikwazi ukungena la okungcono mhlawumbe singamane siye-chill ngoba e-chill mhlawumbe ngizokwazi ukungena. Athi ubhuti hayi okay ayikho inkinga. Ayi nangempela ubhuti wabantu sihambe se-chill kanti ubhuti uhamba nabangani bakhe bawu4 emotweni eyodwa. Uhlala ke ubhuti embili. Hayi singena ngaphakathi e-chill bangithengele mina ngisaphuza istorm bangithengele istorm bathenge naba ama-bitter fruit abo kuphuzwe la emva kwaloko ke phela uma ngabe uphuza utshwala sometimes buyehlela ngezantsi. Yeah. Inkinga yabo nje leyo and futhi utshwala buyalahlisana. Behlela ngezantsi ubhuti ke manje ke phela seyishanga ukuthi kumele kuhanjiwe phela manje. Yena ke lo driver kuyena umnikazi wemoto kuyena lo oshele mina. Yeah. Usedakunye amaphepha manje. Sekumele manje ku driver umngani wakho yedwa asithathe thina ngemoto ahambe awushiya endlini yakhe ebese adeliver laba abanye abangani bakhe ebese abuye sezobuyisa imoto nokhi. Hayi nangempela ke bafe bashiyeke ngoba hayi sifike endlini kwebhuti ke abuze ukuthi ke sisike ngokuthi ngibe nawe ke namhlanje mina ngiyathanda ukuba nawe futhi ke ngikuthandile. Mina ngumuntu onayo mangane kodwa ke asisathandani. Ingane ihlala ekhaya ngayikhokhela yonke into. Manje ngifuna umuntu osephilile impilo yobunzima, umuntu obaziyo ubunzima. Engifuna umuntu osethi sengikhathele mina. Ayi ngicabange lento. Boqala wangibuza ukuthi ngihlalaphi ngathi Mayville. Ucabanga. Kuthi mina khambise Mayville maqedwe. Yebo. And ngiyasaba ukuthi athole indaba ukuthi angihlale eMayville ngihlale emgaqweni. Ngoba uzongixwaya nje. Uzosaba. Ukuthi we ngathatha umuntu ohlala emgaqweni. Uzongitshotshela lo muntu. Angangithembi. Hayi ubhuti abantu abuze ukuthi okay hlala eMayville ke kule ndawo ngisho ngithi hayi ensimbini. Athi okay ke njengoba ngibe nawe namhlanje ngizophinde ngikubone nini lapha ngabe na phone. Ubhuti uyayibuza nje ukuthi hayibo lo muntu omkhulile akana phone hana lutho uzotholakala kephi dololo. Iyona kuphela into engilahlisela ngabantu engibona ukuthi lo mhlawumbe ngempela egcineni mhlawumbe bekuzowenzakala mhlawumbe okuphilayo. Ubhuti wabantu
kuseni ke kulalweke ebusuku ke ngifike endlini ke ngihambe ngiyongena eshaweni phuma eshaweni ngenzela ukudla donse futhi iphuzo qhubeke siphuze bese emva kwaloko kuyalalwa ekusuku mase silala ke bese yabuza kubhuti ukuthi uyadayisa noma ebese ngiyamchazela ubhuti ukuthi cha mina ngiyayiphuzela angidayisi kodwa uma ngabe ngizwile nami enhlizweni umuntu othe wangishela ngezwe nami ngaphakathi ukuthi hayi lo mhlambe ngimbuke nami ngamthanda hayi ngiyavuma yabo kodwa ekuthenini ngidayise cha ngoba ama price angikwazi abese ke athi ubhuti okay ngiyaku-understand ufike nini bese ngiyamchazela ngingamtshela futhi iqiniso abese ethi ubhuti okay la mina benginemali engango 500 rand engizokupha yona ekseni mina uma ngibuka imali yokuthini yokuthi kusho ukuthi uyangikhokhela ngendlela mina sengibuka ngayo ukuthi kusho ukuthi lo uyangikhokhela kuyikona ukuthi akafuni phela uqondisa ukuthi kusho ukuthi mhlawumbe uyangithenga yabo hayi ngithule ngithi hayi okay bhuti wami ayikho inkinga ngithi 1+1 kwangcono at least ngizovuka nginalo lelo sentshana hayi silaleke ekseni ngivuke ngigeze anginikeze imali yami ngimshiye endlini esalele athi ke uma ukuthi uyazi ukuthi khona into oyifuna ungifonele noma musuthole inamba engizokufonela kuyona ngizobe sengiyakufonela ungishaya ngo-call back ngithi mina okay ngiyithatha inamba sidakwa ndini sihambe futhi sibuyele emuva siphinde sidakwe inamba ndini lahleyana amthola ubhuti usuku olulodwa njalo kwenzeka ukuthi la mpela umuntu wayethunyiwe ukuthi angayishintsha impilo yakho ngoba phela uma umuntu wesifazane usuke unenhlahla yazi umuntu wesifazane engangaba yilutho kodwa nje kuvela indoda ephumelele ishintshe impilo yakhe enako konke lapho umuntu wakhona nemoto ohlala eflatini yentswempu nje awusacabanga umjebhuni hayi ngeke akubuya hayi yabona ke endleleni zami iyona into engiyisabayo yikho uphila iyona into engiyisabayo yabo ngitshotshela umuntu hey baningi ababehlezi bentshotshela abantu ababangani bami kuyimanje abanye babehudulwa ngemoto umuntu amthatha hamba umlahle endaweni angayazi awu umuntu abanye balaliswa nezinja yezwa masemva kwaloko nami ngiqhubeke hawu sorry bandla ngeke mina umuntu ngibonga azongipha kona uma kuukuthi akungenelisi noma kungijabulisi ngiyamtshela uma kuukuthi asizwani ngokukhuluma nangengxoxo esibonisana ngayo kulungile it's fine ngizosuka vele sengidiniwe sengimdubile ngisuke ngithathe lokho anginikeze kona ngisuke ngihambele awukaze nogileka lapha emgwaqweni abantu besifazane begileka kanje kudliwe ngolo la bo uNkulunkulu mkhulu but professor yazi ukuthi la ngihlala khona mina bagilwa phambi kwami bafike nje bathi awusikweza vipi ngithi mina pho alright right sikweza wami buka manje thina sifuna ukwenza izinto zethu la siyakucela bandla ukuthi kancane bandla eminyango noma uyongena endlini yakho bangene kwenye indlu ayikuthi bayaku-understand ukuthi wena nkosi yakho lapha ngoba ngithi wena wafika kuqala ngala and abaningi ngihlezi ngisho ukuthi uNkulunkulu mkhulu ngisho abasha kodwa ukuthi bangazi kanjani angazi hayi bayatshelana yazi angazi bayatshelana hayi mdala lo la angazi bonke ngisho ozongilethela ukusa ori afuna ukwenza into kumina ngamina ngavuka ngakusasa kuseni ngatshela abanye wema uyabhubha bambiza nje fresh bamshaye hey ayikuthi uNkulunkulu ugadile ngempela ukugadile uNkulunkulu lapha emgaqweni hayibo uNkulunkulu ngihlengile mina but professor nguzwe mancane ukhala mfowethu ngokwanda kwezidumbu nokhala ukuthi emlandweni okuhlala emgaqweni lesi sikhathi akugazi abantu bahamba kanje hayibo abakazi ngokubheka kwakho ngabe kubangwa yini lokho
futhi iziphi ezinye izinto ongaxoxela zombukela ekhaya ezenzeka khona ngale? Into engayichaza kakhulu ukuthi nabantu ababhema ama-drugs. Yeah. Sinenkinga into engayi-understand ukuthi why umuntu aqale ukugula. Eyibona kahle ukuthi manje kunento angayizwa kahle. Axoxele umngani wakhe. Simtshele mfethu hambe eklinikhi kusa-early. Ingazi kucindezele lento. And kunesifo esingenisile se-hepatitis. Lesi sifo esenza abantu abajovayo kuphela. Sidla isibindi. Professor and baqedile abantu. Baqedile abaningi baqedwa isono. I-hepatitis idla isibindi. Isibindi nje siyadleka siphele nya. Kodwa inkinga yethu leyo ukuthi asithandi ukuya emakliniki. Ikliniki siyanqena. Akhona amaphilisi esisenzelwe wona. Wadla 3 months. 3 months sisuka sesibuyelile isibindi sakho sise-right. Kodwa kube ukuthini abantu bavile lapha ngekliniki. Ngendlela abahamba ngayo lapha ya. So yabo kwemanje ngiza la khonolele kabuhlunguni. Kabuhlunguni professor. Mhlawumbe ngicabanga usene 3 days uyagula. Metshelwa ngekliniki athi hayi umuntu ngiyaya hayi in umuntu ashe bevuvukala inyawo ebevuvukala ubuso ebevuvukala umzimba wonke. What if kulethwa iklinikhi khona ngale? Iyalethwa. But professor abantu base cathedral basikhathalele kabi ngekliniki. Ngabe ngidlala ngecathedral. Iyasilethela ngisho amaphilisi umuntu odla treatment iyabalethela abanelonda iyabalanda ibo bashintshe semabhandishi babhandishe ibashintshe banikeze ngisho iparish ekseni umuntu ophiza amaphilisi. Kodwa umuntu nje unqena ukusuka la ayongena phakathi kwabantu ecathedral. Ngoba lento esidlayo angazi noma meke wabhema i-drugs uvela ubona ukuthi phakathi kwabantu uyisilwane noma uyini. Ngoba uzusabe ngisho unyathela phakathi kwabantu if futhi umuntu ongazwani namanzi usenkingeni. Usenkingeni ngalo luhlobo. Truck driver kuze driver izitho zangasese. Umthambi yasha phela iyaphela. Iyaphela. Iyaphela nya. Umthola umuntu esebophile. Isitho sakhe sangasese ufuna ukujova sona. Omunye sejova emzimbeni, esifubeni, eswini, esinyeni, isiphongo. Ngeke sivale singadlulanga endabeni yakho nomlungu. Kwenzakalani ngomlungu awuxoxela umphakathi treatment from ifamily bakuphatha kanjani emva kokukhathalela ingane yabo? Ngiyambona. Yeah, usixoxa nje kusuka nokuhlala. Ubaba kaBreno kusho kokuqala uBreno washayiswa imoto enami. Kwayimina umuntu omgqugquzelayo omgadayo ebuya esibhedlela weqa umlungu wakho nesibhedlela wabuya ngimhambise ngayizolo. Kwathi mina ngiphuma ukuyophantela yena yes ukuthi ngimhambisele ama-drugs esibhedlela cabanga. Emva kwalokho umuntu wakhona ngathi ngiyabuya nje ukuyophanta ngithi ngisaya emaskani ngathi ngiyafika nje ebhuta park nangu Ntombi lele nokhonkolo ukhonkolo usayi back slap hayi ngisho ukhonkolo ungakafakwa kusalento le efakwe ngemuva kuphela. Waphuma naye umlungu wabantu nesitishi singakanani madoda ekhanda. Ngamsingathi umfana wabantu ngahlala naye waze waphila qinqwa waphinde wahamba ngenyawo zakhe zombili umfana. Noma ke bese lumhlupha kunyawo Nkosi yami sebeyahamba xhuki. Kodwa ubaba wakhe bese ngikwazi ukuthi uma ngabe umfana wakhe nenkinga ngithumela ucingo ngifone ngimtshele. Yena udanki awukho kulwamlungu. Ungiyabonga awukho kulwamlungu. Ngoba but professor ngeke ngize ngisho ukuthi ngina 100% sure ukuthi uBreno washona. Ngitshela isimanga. uBreno ngathi ngizombheka ngosuku lokuqala ngaya ngosuku lesibili ngosuku lesithathu ngathi ngiyafika embhedeni akasekho.
uma ngibuza ukuthi uphi uBreno bathi babakhe umthathile ushonile babakhe wamthatha. Okokuqala sebengitshela ukuthi uyazi na ukuthi umlungu uyakwazi ukuvala ama-visitor. Mina into yavele yangifikela emqondweni wami ukuthi okay baba kaBreno angithi udokotela eseNakasteni Hospital. Ngavele ngafikela ukuthi baba kaBreno kusho ukuthi umthathile. Laba bathi angifihlele. Uyena futhi ubaba khosho njalo ukuthi angifihlele ukuthi ukhona noma cha. Wena isimo umshiya kuso wayesesimeni somuntu ofayo noma ayibo seqhuba napkeni. Angenza ukuthi wahamba ngempela. Qhuba napkeni emncaneni professor. Yabo umlomo methi yakhuluma ungasahlangani la. Athi yakhuluma ngingamuzwa amagama akhulumayo ngiyafisa umuzwa kodwa manje angikwazi umuzwa ngahamba ngiqonda kudokotela ngambuza ukuthi nimfakeni emlomeni. Uyakhuluma ngimuzwa kodwa akukhulu ukuthi ufakiwe. Chama ngipayipi enabkelisiwe esemncane ibhadi incane ibhadi. Yabo isithombe salwa mlungu mangisibuyisa emqondweni wami yo kodwa into ebuye ngithusiwe yodwa ukuthi okay simena ngamshiya kusona kwakunzima kodwa babakho embheka emini uyifike zombheka nginokusola ukuthi kodwa ngenze ukuthi okay wamthatha eli engakashoni wamhambisa esibhedlela sakhe ori washona mhlawumbe esezandleni zakhe esibhedlela sala esebenza khona yena ngoba esibhedlela nje bafuna ngingitshela into eqondile eqondile ithwe nje ukuthi ke manje mntanami umfana wamlethile useshonile nje uyabo ubaba wakhe wafika wazomlala yabo bazongitshela ukuthi uyazi na ukuthi umlungu methando yavala ama-visit ayi umlungu useshonile wamthatha ubaba wakhe manje bakutshela into eziningi nginokuthi emqondweni wami mhlambe usayoqhamuka ori noma mhlambe wathula ngempela anginayo ishow ubaba wakhe emva kwalokho wasuka wazobhlokha zonke inamba besimfonela kuzona hayi mhlambe ukhona wazobhlokha zonke inamba besimfonela kuzona mina into engisolayo ubuka mhlawumbe ukuthi imina umuntu mhlawumbe ubhemisa ingane yakhe ama-drugs ngiyasola mina bad influence kuBreno kubaba wakhe ngendlela abona ngayo. Agcina ethole nini kanjani nobaba wakho ukuthi uyabhema ngoba nanimfihlele nje? Awagcina etholile indlela ebemhlupha ngayo ngemali. Ngeke ngitshela ukuthi ekseni uzonikeza ingane yakho 350 ntambama 3 munyu 350 negrosa ngaphezulu ebeyiletha futhi babakhe engathi ebezwa ngaye uBreno ngoba ngiyacabanga ukuthi indodana yakhe futhi akasenama yabona and uma wakhe bekuyena unkosikazi ka baba wakhe straight ubenengane yodwa nobaba banengane ezu3 ezu2 ziphesheya kubalekile ukuzala kubalekile ukuzala uma uyindoda zala uma uyindoda lento engane yodwa uqhwasha hawu igcina iphelele emgaqweni futhi bu ugcina usuvuma nje udoti uletha amagross emgaqweni ngobani ngoba uthi uzama ukuthi usave impilo yomntanakho nanokuthi ngaziyenze izinto ezibhedayo baba kaBreno nje into ebegoma kakhulu kuBreno begoma ukuthi angaza ntshontsha ashawa inkinga le amfonele manje athi baba ngisenda ukuthi cela ungilethele igrosa ukuthi ungilethele imali ukuthi uzondiza ngemoto baba abantu afike ayibo professor wazofika ngisho Albert eBhuta Park la awelele khona ngesikhathi esashayiswa imoto afike khona qathatha uBreno makwathola ifoni nje uqedile wacela umuntu nje umfonisa ne-airtime futhi uzongena atshela baba ukuthi baba ngicela ungisendele airtime yemali engaka ifoni yomuntu ngisebenzisa airtime ingene airtime yomuntu umuntu asifoni sazafike la sekhona
ngeke ngababona eDevonport ezomthengela igross. Ile isebenza ngakhona ke impela. Bebehlangana khona impela eDevonport. Emva kwalokho ungiyabonga kubaba wakhe uyini lutho. Hayi ngisolutha babonga velela abantu nami benginokuhamba ngiyongcwaba osinawane njengabantu bengihlala nabo emgaqweni. Hey uvela umndeni ufike ungibuke kabi kanjani ngathi manje mina angitayisi ngishunga mina. Cabanga. Thatha ingane umuntu uyisesibhedlela ubuye nayo makwenzeka ishona befike bekubukisa okwenja. Noma umqondo nabo kusuke kuwukuthi nangi lona obhemisa ingane angazi nami angazi. Yazi abonge nje wathi suka wabhlocka ngisho inamba kaAmwanze bese simfonela kuyona wabhlocka wonke amakhole bese simfonela kuzona. Shuthi nje ufuna ukuthi nje ngingasafona ngingazi ukuthi ukuhamba kanjani uyaphila noma akaphili noma mhlawumbe angithatha mhambisa phesheya. Ngisola lokho. Ngoba besevele noBrennan ukukhuluma ukuthi sengifuna ukuhamba. Usisi wakhe nobhuti wakhe bashadile bobabili. Usisi ushadile, ubhuti ushadile. Banemizi yabo bobabili. Uyena kuphela. Iphara. Yebo. Iparasite. Yebo. Yazi ayibepharazela nkosiyami umlungu. Hayi shame futhi nami bese ngifakile. Ngizwa wangishiya nedoze ngakanani. Nkankanka yento. Ngizwa umuntu athi methu uyangibhemisa ngingezwa. Ngithi ayikho lento ngibhemisa yona mfethu. Ngibhemisa amanzi ngoba sengijwayele ukuthi ngithenge into ka150 mina sifaka yonke ebhodweni sipheke manje sihlukaniselana sibhem impetuke thinge ngilenge hayibo abantu basho kusano 3 weeks ehambile bathi hayibo mancane yazi wabuya kancane emzimbeni aqinisile umehluke nje kakhulu bathi yazi wabuya kancane emzimbeni super bekubhemisa kakhulu bo hayibo bengibhemisa nangumlungu bo hayibo ekseni abantu bazoqaqa ngezinto zamahala thina soqhamuka no350 350 suphethe mhlawumbe siphethe negrosa ngaphezulu sohlala phansi sonikezwa ungamahala siphinde sithenge yethu uzoba yena ungazaca yikho wedelela manje ngikufuna libe lokho undiza nalomlungu lo ngibona imali ngisho ukuthi awe ma plaza vele ingezwa lutho namadlebe amakhulu bese ihamba kakhulu ngibona ukuthi uyangishiya ngilandele ngemuva isimanga somlungu hayibo bafethu angaze ngibone umlungu lidla kanje idrugs kunamahlebezi athi umlungu wayeyisigila mkhuba yayiqondile into yakhe ayiqondile abanye babesho kanjalo ngoba babengamazi babo wakhe abaningi babeyitshela bona ngokwabo ukuthi umlungu nje futhi babengayitshela ukuthi ubaba kaBreno umlungu ngempela njenga naye ePortabhake abaze bakholwa uAyanda nabanye labesihlala nabo babona ukuthi ayibonga impela lazi nobaba namakhala amakhulu amadlebe amakhulu yonke into even uhambisa kwa ayibo umlungu umhlophe qwa ukama ngesandla hayibo bese dingiwe asithini ayongena emotweni athi Kenneth you irritating me hayibo umlungu ukama ngesandla hayibo umlungu yabo masebekhuluma bobabili ngangivele ngingabezwa nanokuthi bathini ngoba bahat non nabo babili English yakho nje ayizwakala iqondile ayiqondile enhlobo ngidunyelwe ke mina manje masebekhuluma ambuke lo makoti umlungu ambuke ayithulele nje ambuke abiphi ngesinye isikhathi makujabula inhliziyo yakhe akhulume nami mengabe ngajabulile cha ngangikhulumisi kodwa uma umzali mfowethu ungathini mfowethu uzothini impela kunzima mfowethu yabathe ngifonela omunye umama nje kuseni manje mfethu ngikhalela mfethu ngiyamtshela mama mina nginawo amandla okusiza anginawo amandla okusiza kube nginawo amandla kwamanje lo ngane yakho ngabe ngiyayilanda bulala ivalo intshontshela iqashi la ekhaya ziyathutha njalo iqashi eyifaka imali ukuzedle naye lo sikhotheni atshontshelela abo bantu bethuthe behambe kufika abanye bekhuzwe ukuthi ningayi kulowo muzi umfana khona uzontshontshela awe ma ulo mama akasazi enze njani uzama ukudayisa umuzi wahluleka uthi ubefuna nje
dayisa umuzi ahamba angamazi nokuthi washona. Ukhona okwafika la ku-MPTV1 ongasawazi umndeni wakho ukuthi washona ngoba badayisa umuzi nje. Bakhala kunzima ukuba umzali. Kunzima kakhulu. Kunzima ukuba umzali. Uyalithwala ijoga. Hey. Ayibo uyalithwala. Abanye bafika bezobhekwe maskane. Yebo umzali azavumela kwakona ukuthi okay ngizoyithenga ke lento yakho sigoduke. Uzothini? Abesho kodwa ukuthi hawe ma ngaze ngashiso. Thengela i-drugs ngithengela ingane yami. Umbulalazo babona befile abanye befe behamba. Abanye uzobafica nenyawo engakanani engathi umuntu unonyawo londlovu olodwa olumnyama suce. Senzela abanezintsumpa tsumpa ezimnyama suce. Ingazi noma ugqinsile entsila noma yini lela phayana kulela nyawo hawe mashembe. Hlezi ngithandaza ngithi Nkosi yami ngicela ungisize. Uzuphilile lodwa emgaqweni. Bo sengiphilile manje ngeke. Usuphilile uNkulunkulu ngeke sengakwenza isona. Usiyophuma nje uye emzini wakho, usiyophumela emgaqweni emzini wakho. Yobu unkankwa amaphara kuyimina ngiyokuhandover kumkhonyana ngiyokuhandover. Yobu uhandover yimi. Hayibo. Jesu. Hawe ma. Engabe lo mzi ngobona ngalo langa ukuthi webunjani. Gcwele bona. Bezoxhaphaza. Bezobanga ukudla bezoshana khona lana. Webabu. Imkhuba bayenza. Wemana. Fika imoto izosilethela ingubo zokulala ezintsha o brand new. Hayi madoda thobambani line sibambu line. Hayi kufike bafaneni wema. Bazomthatha umama bamthacazelela phaya bayobulele ingubo. Yikho ngingasezi ukuzophaka ngani. Ewe. Bavele bebange uphindela mfethu omunye angakathathi. Babanga babhusha umama uthola ukuthi nasegcineni uzogcine kwaye mama lo uzogcina setshontshelwe mhlambe kwafona yebo kwafona uthi uyaphenduka isabona ephaketheni siyembe yibo labantu kodwa ozobaphakela yilwane lezi yibo labantu ozobaphakela kodwa othi wena uyabasiza sheme maskane ayi mina ngikaze ngiyibona impilo nje igomora kodwa nombuselo ngichazela kahle ukuthi uyedelela lobusa uyatshela ukuthatha kubeke mayixoxela ke maskane ayibo igomora le isihogo lesiyathina sosha abothi ayisosha sonke kwamanje niyasho siyanqonqa thina sinqonqa sihamba phela abantu ukuthi ababoni ngikutshele mina akekho umuntu ophilayo ongaphila le yampilo ephilo lapha thula luvalise lo akekho ukadile ukuthi hayibo bangishaya uthi ufinger hayibo baxofile intweni zami hayibo zahamba ikhwama hayibo ubani otshotshela jacket yakho angazi ukuthi ubani impahla zami zokugqoka engingene nazo la sengihlala khona manje zonke azikho sengizamile ezinye sibabili kodwa sibeke ingubo la ngibeka khona umuntu lo engibeka naye ingubo ngimbuza uthi akazi lutho kodwa yena ohamba ichipa odayisa impahla awashe ngisho kungcolile awasheneke lapha ehamba odayisa kuyazi kunekhathoni le impahla abanginika lona uthomele nginike nini impahla ngicabanga ukuthi linawo 2 years lihleli lapha endlini unamazi ngiyakutshela inkinga into engicasulayo yabo mina sengabavala abantu abathi professor sicela ukuzophakela abantu bakho sihamba nawe ngithi hey labantu bethu banesicefe lapha yabo mina ngayeza kanye ukuzophakela uyakhumbula nelokho ngiyakhumbula nalabafana bebrand Means of Africa nomdumazo umkhulu kaMaskandi ngoba ngagcina ngathi laba la angifuni nonsense inonsense le ngathi ngiyagcina nabantu bakubukise nabantu abacontroleki labantu abacontroleki abatsheleki abatsheleki yabo nje ngihamba ngamahlombe akusena jacket angisena mabhlukwe sengishaya nje ngekhinkili zezinto oma crop top nekhinde ezishala phaya evezi izithende zezinto uba uzogqoka lonto ngigqoka nalonto hayi shame sorry hayi mele yazini nibuye nombuso ngizonihlukanisela nombuso umbali uba namba omunye uSindi ngizobabheka ezinye Priscilla hayi Priscilla yontandokazi la ekhaya ngifuna izintandokazi zala ekhaya danke ngifuna izintandokazi zala ekhaya
izona engizoyiletha kumele senze noma ngeweekend ukhumbule ungalibala ukusangana ulale lokho uyakulala lokuthi uvuka ngo1 umtshele ngeweekend kumele nifike la sizoyihlukanisa lezi impahla lezi umuntu athathayo akudayisa agqokayo phinde ngihlangane nawo namahlombe ayini wema Jesu yibo hayi so mfowethu lingathini elakho nje kubantu sesisovala kubantu emakhaya ngabaxwayisa nje ngokuthi abase nomama nobaba ngiyacela bengiyicelela nje noma ngingeyilutho ngiyazazi kwaye mina kungihlulile okay noma ngingazange sithole isikhathi sokuthi ngibe nawo mama nobaba kodwa bengicela ukuthi bazame bandle ukwenza sure ukuthi abazali babo ababahlukumezi and umuntu azazi ukuthi ufunani uyapi empilweni ngoba if ungazazi ukuthi wena ufisa ukuba yini ufunani angeke uzube yilutho futhi angeke uqhubekele nempilo phambili ngeke ulibone ikusasa lakho nanokuthi umuntu abasizeke bandla intsha ingathanda izinto ngoba ukuthanda izinto umuntu kumgcinisa emaphethelweni akulesimo engikusona namhlanje uma ufica abangani esikoleni bebhema insango nawe ufuna ukubhema cha uma ufica abangani bephuza utshwala uma ungaphuzi asikho isidingo sokuthi uzuqale uma ingane yasekhaya esahleli nabazali ethola yonke into bekezela hlala ekhaya uenjoy ukuhlala ekini kumnandi kabi ukulala embedeni uvuka ekuseni uhambe uyovula ifridge wenze ibreakfast yakho enqinqayo thina lokho asisakwazi kwenziwa nje mgaqo na umtshele nje mfethu usuku lakho nje uvuka ekuseni awema phansi kwakhe uthi uvuka nje ekuseni kumele uvuke ucabange ukuthi ish ngizodlana awuna sente ephaketheni kumele uhambe ukhwahla abantu laba bakushelayo abamaphara njenganawe awucabange ubalinde ukuthi baphume bambo phanta babuye bazofida wena ngibongeke noma ke sekuthe ukuba ngcono kumina uNkulunkulu ukhe wangipha umuntu ongabhemi manje lo muntu naye noma engabhemi kodwa ko umuntu wangale kodwa ke kuba nawo umehluko engibonayo kumina ngoba indlela engibhema ngayo manje isilo kakhulu kuyehla ngoba imini yonke lo muntu angimboni ekseni uyavuka menayo imali angishele lo mali mengenayo Nkosi yami nakaphanti akantshontshi uyidayisela igwayo hlaza amaluzi amarizla uyabona menayo imali uyancamela ukuthi emini ukuthi uyabona useyitholela eze kumina zongibheka ngiphe lo masenta ngipha yona ajika hambe so kuloko ngasho ukuthi ngiyabonga kakhulu ngoba nedosi yami isiyehlile indlela ebengibhema ngayo ngoba ngethama ubona imali ila ubhema khona kakhulu if unesenti ilawo libedene khona ukuthi hey angitelanga uyayizwa le nto kodwa mangabe ungenayo imali uyakwazi ukuthi ubekezele uma umuntu okwazi ukubekezela ngoba sengize ngayijwayeza ukuthi imini yonke ngiyavuka ekseni mhlawumbe ngihambe ngiyolanda lezi zinto zamahala ngibuye ngizama ukuthi ngithole lokho kesiswini okwesibili kusamele ucabanga ukuthi okay kuloko kesiswini nje yini into ozoyithenga ngoba ngaphakathi emasikane kuyidayisela iparish amagunya lawa ngathi amandazi akho sinkwa akho ukudla okusile nje kuze kufike ebusuku mhlawumbe ukudla kwesipunu kwa R30 nakhona irice mhlawumbe nobhontshisi fanele ucabanga ukuthi kusho mhlawumbe uma uthole lo R10 ayikho phela enye into mhlawumbe ozoyithenga ngalawo R10 mhlawumbe amagunya nopholoni imini yonke uyakwazi ukuthi udle igwinya futhi lento ibuyele ekuthenini wena osenenhlahla ukuvuka embedeni ukwazi ukuyovula ifridge uNkulunkulu ukubusisile kakhulu kuhloniphe futhi lokho futhi ukuhlenga ukuthi ngaso sonke isikhathi kuhlezi kusezandleni zakho ngoba once kwaphuma uzoyisola kakhulu ukucabange isikhathi sokuthi uma intombazane
uya ey'nsukwini zakho ukucabanga ukuthi ithole phepha yalimaza umuntu wesifazane esinyeni. Iy'dwedwe lezo ziyakujabula umuntu wesifazane ucabanga ukuthi ish ngizopheda ngani. Awunalo imali, awunayo imali oyitholayo ucabanga ukuthi udle ubheme. Ngaleso sikhathi kumele wenze njani? Thatha idwedwe manje. Kodwa mawukini uma nobaba bakuthengela amaphedi bawabeke laphaya, bayazi ukuthi umntanethu usekhulile manje. Okay, unale i-wardrobe lakhe linama-cosmetics yonke into. Usazi ukuthi uma ufuna ukuyogeza cabanga ukuthi insipho ngizoyithatha apha uma ungenayo. I-roll on yona uzoyithatha apha. Mancane sibongile ukuthi ufike uzodlulisa ukukhuluma. Siyajabula kakhulu mfowethu, mina kakhulu ngiyajabula ukuthi sikhulume size sifike kulesikhathi esifike kusona ustrong ngendlela ostrong ngayo. Since episode sesaba na episode ebhlungu kakhulu. Ngicabanga ukuthi asizukungena kuma details ngayo. If ufuna ukubuka i-episode kaMancane yokuqala, i-episode 4 kwi-MPTV1, ungabuyela emumva uhambe uyoyichecka uyibone. Lize-ke i-equipment yokushutha yayisesezingeni eliphansi, kodwa kuyayithiwa into ukuze iphumelele qala ngalokho nakho. Nokuthi i-MPTV1 ubufakazi kubantu abafika iqala kuze kube namhlanje. Ikhulela yona ngoNkulunkulu, asithatha intweni, kodwa lento ngoba iyinto yomphakathi futhi into efundisa isizwe ngempilo yangempela yomuntu ohlala emgaqweni nokuthi ungasigwema kanjani ungagcinele emgaqweni. Iyakhula ingakho namhlanje ingaka. Ngakho-ke nina bendodle nophapha ekhanda kamenza indaba lonto omemezayo omemenza athi yakhalelile ukuthi igula likaJama lichithekile. Nina bakwambhuti bomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwalimaholo lemhlabeni limbhedule, nina bentule bande ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu, nina bendla mhlathi kaMayekisa awumadoda phansi abumnaka amamfombatane eSwatini kwaNdebele. Khona omunye ngimbonile obingelele othe ukuphi useZimbabwe, naye uthe uyabuka. Siyabingelela kuzona zonke izifunda phansi eNgcobo uZulu liyaduma lesongoma. Siyabingelela kuzona zonke indawo la okufinyelela khona lo mbukiso yalo lo bingelela uProfessor ngingowamkhize ngidabwa phansi kwanongoma esigodini saphe umthetho. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethameli how I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodade abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nempilo ababhekene nayo ngoba sebeseyidakamizweni emgaqweni. Lokho asikwenzi ngoba sisuka siqhosha noma sifuna ukubuka, kodwa sikwenza ngokuzama ukuqwashisa abangakangeni ezidakamizweni ukuthi wazi ukuthi mawuqala manje ubhema unsango, ubhema uluzu, udla oncika, wenze zonke lezi zinto, uphuza omazeni, yazi ukuthi impilo yakho uyibeke engcupheni yokuthi uphelela abakusho khona ukuthi kukwahele. Ngakho-ke siyacela nilisupport uhlelo nanalabo hlapha abanamandla bafowethu. Lo 50 rand, lo 20 rand, lo 30 rand. U-30 rand wami nowakho mawusuhlangene uphenduka u-60 rand ungawenza umehluko empilweni yengane ehlala emgaqweni. Uphosa lokho kuphosa abafowethu ukuze sikwazi ukuthi uhlelo lukhule, ngoba uhlelo alikhuli nje amandla angekho. Ngeke-ke sithi sizokhomba obani ngeminwe, amandla asebantwini. Abantu uma mhlawumbe esukuma ngazwilinye bethi into yethu le siyayichelela ukuze ikhule ithele izithelo lezokufanele izithele, bayosukuma bayichelele ithele isithelo kusinde ingane zakithi lezi sifisayo ukuthi ziphume ibuyele emakubo. Ngingakavali siyaphinda siyacela uMancane maqala ishow kunabantu ababalilwa babiza amagama uthi abantu ababe izihlobo noma abantu abangaba umhlahlandlela ekuthenini athole bonke abantu abayizihlobo zakhe laba ababalile. Khombe emzimkhulu angithi. So abantu basemzimkhulu siyacela ukuthi ningifonele 081 513 5606 or WhatsApp 081 513 5606. Siyabonga kakhulu. Ngakho ke sengcenga